hope you're good. I was waiting for Imali. Xolani is not responding. What's happening? Ifuna ukuthi akuthumele kule eyakha nayo. Ufuna ukubona something nje kusasa. Angeke uzungijikele. Ungangi-expose, ungatsheli ama-blog. Ngeke akazi nokuthi ngithumele, akazi even ukuthi ngithengele u-Atho impahla. Akazi lutho. Ingakho-ke phela-ke meyibiza ngomfazi uzongikhava yena. Ufuna ukubona ukuthi uzokwazi yini ukungikhava. Ungangijikeli-ke maye sengithumelela imali. Ngeke ngize ngikujikele ma ukuthi uthini uvesa nomthuki. Maseyisendile leyo mali ngiyidle mina. Yeyami. Uyidle. Ngeke ngize ngithi hayi uNosimpi ngimfakile imali owethu soyithu. Ngifuna ukubona something nje kusasa. And lento kade ngiloye ngiyiplana but angikwazi ukuthi ngizokutshela kanjani. And utshele uNtapseng aqondise naye ulimi lakhe kusasa because uzobuza uTapseng. Yeah, qondisa ulimi lakhe. Konke ngifuna ukuyibona nje kusasa ngoba nje ngihleli ngiyathula ngiyabuka ukuthi ayikho yonke lento le. But angikwazi ukuthi ngitshele ngithi mina noSimpiwe angiboni lento yami naye yabo. Angikwazi. Kukhona into engifuna ukuyibona ukuthi uyamkhathalela yini umntanami. Hello, I'm Sandy Gossip Girl. I just wanted to give you context of what is going on. So this is Vuyokazi's husband together with the baby mama. They're plotting on how to extort money from Vuyokazi. So Vuyokazi's husband, who is currently in the UK as a chef, is saying that he does not love Vuyokazi. He does not have time for nonsense. His first priority is his child. He is going to tell Vuyokazi story so that he does not have money so that Vuyokazi can support his child. Not Mpumelo's kids, his child. He does not have time for nonsense. So he was telling the baby mama to be on the same page, that they must agree on one story. The baby mama must not buy she must take this money and spend it on herself and spend it on their child. How evil is that? Fine, let me pass that. And then there's another WhatsApp voice note where Xolani's sister is heard swearing and attacking Xolani's baby mama. She was talking about how the baby mama is busy chasing cloud, leaking all the conversations on social media and blogs and whatnot, that she could have had enough time to revenge against Vuyokazi. Guys, did Vuyokazi step on anyone's toes? Did Vuyokazi go to Xolani and say, baby, I love you, marry me, marry me? Was Vuyokazi friends with Xolani's baby mama? Maybe I'm missing something there, because on the voice note, the sister is insisting that why now? You could have maybe thought of revenge at some other point, but not now. Why are they even it's like they're out there to disgrace and hurt Vuyokazi. At what cost? Did Vuyokazi do anything to them? Vuyokazi never asked to be part of this family. Xolani is the one that approached Vuyokazi, invited her to all of this family drama. I've never met such an evil guy in my entire life. This guy just exposed himself. Or they are evil guys out there. Like this guy, anyway, continue with the story. Bye-bye. If she's here to build, who's build? Who pop the build? Menga buildi, shame, ngiyashenga. Thulkade ngiyiplana le it's been 2 months ngiyiplana. Ngathi nginyoni nakubuka nje. Ngathi nginyoni
Uyangazi ukuthi angiyona ibhari. Ngiyathula nje ngizokusendela i-message ngithi text now. Ngalwi. It's hi sis, I hope you're good. I was waiting for imali. Xolani is not responding. What's happening? Ifuna ukuthi akuthumele kule eyakha nayo. Ufuna ukubona something nje kusasa. Angeke uzungijikele. Ungangi-expose, ungatsheli ama-blog. Ngeke ngize akazi nokuthi ngithumele akazi even ukuthi ngithengele u-Atho impahla. Akazi lutho. Ingakho-ke phela-ke meyibiza ngomfazi uzongikhava yena. Ufuna ukubona ukuthi uzokwazi yini ukungikhava. Ungangijikeli-ke maye sengithumelela imali. Ngeke ngize ngikujikele mawukuthi uthini uvesa nomthuki. Mase isendile leyo mali ngiyidle mina. Yeyami. Uyidle. Ngeke ngize ngithi hayi uNosimpi ngimfayile imali okwethu soyi2. Ngifuna ukubona something nje kusasa. And lento kade ngiloye ngiyiplana but angikwazi ukuthi ngizokutshela kanjani. And utshele uNtapseng aqondise naye ulimi lakhe kusasa because uzobuza uTapseng. Yeah, qondisa ulimi lakhe. Konke ngifuna ukuyibona nje kusasa ngoba yabo nje ngihleli ngiyathula ngiyabuka ukuthi ayikho yonke lento le. But angikwazi ukuthi ngitshele ngithi mina Nosimpiwe angiboni lento yami naye yabo. Angikwazi. Kukhona into engifuna ukuyibona ukuthi uyamkhathalela yini umntanami. If ngithi hayi account yami iblockiwe mfethu ayikho into engizoyenza. Because mina ngiqedile ukuthumela imali, ngiqede yonke into ngiqedile akusenamali. Awumfakela yena. Hayi lutho. I just want to see something kusasa. So imovie ke izodlala ke. Ayidlaleki imovie. Hayi. Ayiqali imovie. Ayiqaleke imovie. If engenzi lutho then ngizothi oh okay you said to me uno 12k why ungathumeli umntanami 4000 pho kuba igebengu Nosimpiwe yo. I just want to see something even though ngise UK anginamali. Bese bathe ngithi anginamali. Ufunani? I do this ngithi anginayo imali. Ngiyasebenza kodwa anginamali. And I've proven and I'm still going to prove that is why I said to you everything is going to be unveiled. Wangihleka wathi what? Wanginaka. Manje mawuthi awuplan ukushada manje Xolani abazukulinda kule Vuyokazi ukuthi mina uqedelela amalobolo. Hayi mangekho phela ready mina. Ngiyindoda phela vele bazuzwa ngami. So mina ke angiplanile vele ukuba nengane cha. Hayi manje. Ngisafuna ukubuka lo ukuthi wenzani. Amokusasa siyaqala uchapter 1. Yaqala imovie. Qala ke imovie yeke. Ingakho nje ngithuli kwena ngakutshela ngathi mina everything is going to unveil itself. Wangihleka wathi how ngathi mina thula uzobona. Imovie ke iyaqala ke kusasa ke. Nje silently siyenze nje kahle. If ifaka imali ngizombuka okay fine. Second month ngifuna ukubona ukuthi uzoyifaka yini futhi. Ibe broke nje ngimtshela ukuthi no ngisithumela imali komakhi anginamali iblokiwe account yami ngifuna ukumbona ukuthi uzohlala yini. And she's been telling me ukuthi vele uyaphuma kwi relationship stuff. Ngamtshela ngathi mina hayi sisihamba khuleka. Vela ngikaze ngikubone. So easy just block leave. me. Just leave or release a statement because phela vele when we influencer. Bayakondla abantu. Anyway, thana noPhiwe because mina can't stand this when udm amantombazane ngithi mina yo wesisibaningi amantombazane engiwashela ya. Ngathi mina maningi. And nje amanye shame are right more than when. But mina ke ngakhetha wena. Ngimtshelile ngathi mina I chose you.
Not because mhlawumbe desperate for umshado, but I chose you because I thought you might be the wife that I need. But ngiyabona ukuthi I was wrong. Hayi bani usile vele fana nawe leyo nto. You got what you wanted. Shenxa. Uphiwe nje ulontozaneni ubalo. Ubale ntombazana uVuyokazi. Awusamazi nomfazi wakhe. Yazi izono mangithi ngiyabheka efonini yakho awufakanga ngisho no heart ubhale my wife uVuyokazi. Ngikhiphile yonke leyo nto. uVuyokazi nciweni. Married to Vuyokazi nciweni ngisho ngithi yo Xolani uyakwazi uku-actor. Yo. Husband to Vuyokazi nciweni. Ngiyalalela angiforce ukuthi angenze yonke even amalobolo bengifuna ukutshela leyo nto ukuthi amalobolo bengekho ready mina. That's why waquleka. That's why waquleka Xolani ngoba wavuka esibhedlela wena. Ngavuka esibhedlela before amalobolo yo. Asimastise lo muntu ngifuna nje simmastise azaphume. Kade ngimtshela ngithi mina hayi awuhambe mfethu awuhambe. Ufuna hamba ngiright hamba. Ifana nawe. Ifana nawe Xolani. Ifana nawe lo nto. Ubhizi nevisa ke angifuni ke mina angimithele shape angifuni. Hayibo. Ufunani nevisa manje? I've got uphiwe uyahlanya. Much more uVuyokazi. Uzofuna ukuthi ngondle ingane ngo20,000 ngangihlangene. Hayibo Xolani. Ufuna ivisa. Angizweni uhlala kibhangalo lapho uzohlala kuphi yena? Angizweni uhlala kibhangalo lakho lapho. Kwi-cottage yakho. Manje uzohlala phi yena? Uzohlala khona la. Yabona nje kuthe ngihlalile ngacabanga yonke into ngacabanga. Yo ngamqwaxa uVuyokazi ngamqwaxa last time engitshela ngo-Atho ngathi mina ekugcineni igazi lami ngizomfonela noma kuthiwa uphiwe uyangitrendisa I don't give a fuck. I'm a present father. But no, if ufuna mina ngikhulume nophiwe about everything now you should speak to uMpumelelo. Hayibo. Not being a deadbeat father. Ngathi mina eze inamba yakhe ngizomfonela. Wakunika Wahleka. Ngathi mina ke na hey kubukhona wahleka. Ngathi mina nginike inamba kaMpumelelo ngizomtshela ukuthi akafonele ingane ayi-video call. That's it. Na njengalento oyenzayo because wena ungatho uyamfonela. Ngathi mina will never stop ukufonela umntanami whether you like it or not, whether uphiwe uyangitrendisa whatever esikhulumayo naye. You'll have to swallow it. Nothing is going to change shame Jet. Ngathi mina umntanami up until ngishona umntanami is going to be my first priority. And mangithumela imali ngithumela kuyena kuqala bengihola. If awukuthandi hayi shuthi sorry ke sorry mfethu sorry. Uthi ngifuna ukuthi kusasa sengizodubula ke kusasa ngimtshela ukuthi hayi mfethu ayilungile awufake kwimali yakho onayo. That way I will see the true reflection ukuthi uzokwenzani kahle. Then ngimtshela ukuthi thekela ingane impahla kashini. Imini yonke uyatatazela uyangifonela Xolani uphiwe ngithi mina wenzeni uphiwe ufuna imali engane ngithi mina ke angazi ngoba nje angikwazi ukuthumela imali ngifuna kuphume kuyena if enobuntu noSimpiwe if enobuntu le mali anayo uzokuthumelela yona just because efuna ukuvala umlomo. Andike mina anginamali ngizomtshela ukuthi ama-apps ami ablockile until January. Ngifuna ukubona ukuthi uzokufakela yini le mali. So ikusasa nje lamanqaku ngena u3 kusasa emsebenzini. Ngizomtshela ekuseni ngithi mina sengifonile bangitshela ukuthi ngiblockiwe for 3 months up until January. Ngicela usendele u-Atho imali onayo including imali eyimpahla. You can go to Shein ukhulume nophiwe uthenge impahla uzothenga more impahla. Akathenge more oyimpahla khathele mina hayibo khathele vele ukudliwa. Thathe futhi lo mali uyibhubhudle uthenga ifoni I don't care uthenga ifoni ube right ngize ngidayise kusasa ngithi mina uphiwe sayiplana yonke leyo. Bye ke noSimpiwe it's 8:05 9 and be up awuthingale kancane at least for 1 hour.
Sharp ke mfethu ungabisamfonela ungasho lutho uzolinda. Sure. Ungathukani bafethu noyini ngixabani. Ngoba manje mina ngizole ngisenda abantu abakhalayo ukuthi when this is going to end. And uyakholwa shame Vuyokazi yo, uyakubelieve yo, hayi shame. Chala unga-expose ngoba manje le game le once wena waposta waya kuma-bloggers izophela yonke game. Ngifuna nje ukuthi siyidlale kahle nje eceleni i-friendly match siyidlale kahle umdlalise nami ngimdlalise igame yabo dlale iphume imali kancane once waqala wayisenda okokuqala uzoyisenda for the rest of her life up until ahlukana nami uyisenda yonke. Bye ke. Because she said une-account number yakho yena. Akayifake oh. Yeah, but her account number ungamtsheli uma yonke lento ngoba ngiyasaba mhlawumbe uma uzokhuluma indaba yo ngiyasaba. Angeke. Hayi ke emveni kwayo yonke into evelileyo bethunani ethethwa nguXolani ethetha nobaby mama wakhe nguXolani Sabelo lo ongumyeni kaVuyokazi ose-UK oyi-chef khona. Simva apha ke ethethe izinto azithethayo nizivayo nani bethunani phofa kukhangeleki uyavakala uba uthi yena udlala igame ngayo yonke le nto ayenzayo kunye noVuyokazi. Niyamva into azithethayo ke ngeento zoba uzawuthi makathenge impahla for umntanakhe naye udikiwe kudliwa Yabona ke njengoba sewungafuna umamela noba ndizawuthini kuwe wena noSimphiwe unqandwa nje hayi ba uyazonda okanye kufuneka ukuthini like wonke lo nyaka oko ufaka ezi bloggers ezindabeni zakho noSimphiwe anama mhlawumbi ucinga kuzawutshintsha ntoni. Yabona mina after this voice note zokuxela inyani and I don't care ba uzayithatha njani nozokuxela yona as long as iyinyani ke noSimphiwe olondi abo ke sisi akuze bakondlela emntana when it's time soba kakufika ixesha loba ubhani ondliwe abazungena ndawo ke uyamthembisa ubomi bakho bonke and andazi ntoni like why ungarelax uVuyokazi uzazireveja kuVuyokazi when the time is right. Wena noSimphiwe wenza yonke into ngamawala wenza into nge-emotions and into endibhorayo ngawe awufuni mamela advices zabantu ngelo xesha uyasifaka endabeni zakho ngelo xesha uyapho ndithele mna uzafona uthile nguXolani ngelo xesha kalixesha loba funeka sikunqande uyasinto uyasihawula nguXolani ngelo xesha kalixesha loba funeka sikunqande uyasinto uyasihawula andithandi indlela othetha ngayo ngam andithandi indlela othetha ngayo nam and ndicinga ungaphinde undifake ezindabeni zakho sisi njengoba ucinga uba wena uVuyokazi noXolani ngombonisa izinto nangokusizinto kwi-bloggers uyayibulala i-relationship yabo uyayiqinisa ke sisi. Ndifuna ukuxela loo nto imali le uzawuqhubeka kayinikwe uVuyokazi noSimphiwe awufuni umamela abanye abantu yabona mna noba ungandizonda after this voice note as long as ndikuxelela inyani mna benzokustopa sisi wait linda uba kulinde when the time is right uzaziphinisela kuVuyokazi hayi ngolu hlobo nosinbo kucingela umntanakho yonke le nzondo nayo towards uXolani noVuyokazi uba kucingela lo mntana umcingele kuyo yonke loo nto uhambe uyazi uba ubhani usakhula and akazuzondwa ubhani akazukondliwa nangolondi